Sanibonani ninjani ngithembe ngiyaphila. So silana ke ekhavo namhlanje and angihambi ngedwa mfethu ngicela ukubuza ngihamba nobani namhlanje ngiphethe banje namhlanje. Lamhlanje mfethu hamba noThembani mfethu ubhale inkosi yethu zamajuba mfethu. Alright mfethu so kubantu ababukelayo abangazi mhlawumbe nabadidekile ukuthi okay ubanike lo mjinza lo yasekhuluma naye manje ungathi udume ngani wenzani wazise nje abalandeli into odume ngayo mfowethu. Yeah. So mfethu mina mfethu into engiyenza mfethu ngishawa music ngiphinde ngibo MC yabo. Kodwa ke into engiyenze kakhulu ngiyengipromote mfethu umculo wamaskandi uma kube kunamagiga khona nemicimbi soyihleliwe so nje yona engithi ngiyenze isikhathi kakhulu ya. Oh alright. So mfowethu uyiqaleni nje lento le mhlawumbe like ukuthi kwenze konke lokho kwenza especially uMC upromoter isuke laphi nje lento yakho kahle kahle. Okay mfethu kahle mangizoyiqala nje emumva mina kahle bengishawa music ne so mangishawa music mfethu lento ukuthi ngibo MC mfethu into bengiyenza phambili yabo kodwa manje bengayithemba yabo bethi abantu hayi mfethu manje beyishaya mina ngithemba yabo so ngibe lo muntu ophusha kakhulu icontent yabo kwa TikTok so abantu base bengitshela no mfethu yazi ngakutshela mathi ubo MC yabo into kanjalo so ngagcina sengena kanje ukuthi hayi man wathi kuyangiyenzeleni so nami sekugcina phela ngiyangena so nje ya into kanjalo mfethu angazi kuningi nje mfethu kodwa nje nami into yenza ukuthi ngigcine ngifela ngikhona emhlabeni angisho ukuthi khona ngikhona kodwa kuncane engikubona khona okuzayo ngathi nje ngiphusha kakhulu ngomaskandi kahlahle. Oh yeah umaskandi wona mfethu ngenze ngiyibela because ingoma engizenzayo zomaskandi abacula so bekhip yize ngenza ukuthi ngifela ngikhona mnganami. Alright nguzokhuluma indaba yokucula mfethu wenza mopho umculo. Mfethu umculo mfethu mina bengishaya Afropop mnganami yabo. Yeah ngishaya Afropop mfethu. Wawusufika kanjani kumaskandi mfethu? Angithi phela ngumZulu ngiswale kwaZulu ngumZulu mfethu ngumZulu mfethu so nje into ezenza ngithi hayi uyabona mawucula bukhona ubujoga nyami nethi uyijoga uthi kanjani ngiyakuthola so manje silindele ninike yakhe album ngoba ngathi nonke masenidumile kuthiwa khipha sokweseka so sikweseka ninike yona mfethu futhi ikhuluma ehlezi igqunya kuma comment lezo ngithi kodwa kusami awungitshela basikazoqala ngithini kodwa ke akukho engizokusho nje manje akukho engizokusho ngomaskaya kodwa ngithi bafowethu ngicela ngisupporteni konke engikwenzayo yebo. Alright so umlayezo nje mhlawumbe mfowethu ofisa ukudlulisa kubantu okanye abalandeli bakho noma emuphi nje umlayezo ofisa ukubatshela wona okanye uma ukuthi kunomsebenzi ozowukhipha yini nje umlayezo onawo kubantu manje mfowethu. Into engingayisho mfethu nje manje ukuthi bafowethu bengicela ukuthi kuyo yonke into engiyenza ngenza kwethu ngicela ukuthi nibe khona makube ngiyabheda ningiqwaqwada ningibuyise endleleni nami la estage engikusona sempilo njengamanje kungamandla abantu yabo so nje engikusho ngani ukuthi ngingathatha ngenhliziyo konke engikwenzayo ngicela ukuthi mfethu ningisupporte niphinde futhi nabanye futhi abakuthe bebe njengami entweni engizenzayo yabo bengicela futhi ukuthi ningaphela amandla nibasupport abanye abantu yabo ningabi nomona yiloko nje ngicela kubantu abaseduze nama ukubona abangisekani. Alright ngiyabonga kakhulu mfowethu so ungavalelisa kubantu batshele nokuthi basubscribe nawe ipage lakho nako konke nje ukufuna ukusho ukugcineni. Okay ngaphambi kuba ngifike lapho ngana kwethu ngizobonga nje ukuthi bafethu le video engayenza kaMzukulu iyona eyenza ukuthi ngize ngibe umuntu ogcina emhlabeni egcine ebizeke endaweni ngathi zinomaskani phakathi so nje ngithi ngibonga kakhulu bafethu abantu abenza le video kaThondo lethi engayenza so bafethu ngibonga kakhulu abantu abasenzela video lana phinde futhi ngibonge na uMageba ukuthi Mageba mfowethu ngibonga kakhulu ukuthi ngabe uthile umuntu wambiza emcimbini okade uhleli homecoming so yilokho nje mfowethu engakusho bengicela ukuthi ningifole ukuthi ku TikTok nguThembani official even na Facebook futhi nguThembani official bafethu even na TikTok even na ku Instagram nguThembani official uzongithola and uzoba happy I'm telling you ja. Hayi akunankinga ngizombongela kubhuti wami phela nami ngokwaZulu mfowethu so uMageba ngizokubongela ukhuleka anyama kakhulu mfowethu nyama kakhulu isikhathi sakho uthanda kakhulu uLundi mfowethu uLundi yithi amahlabathi ngiyabonga mfowethu so hayi right mfowethu ngiyabonga kakhulu mfowethu then hayi soxhumana ngizokunakhunjana ngizokufuna then uzobona ngelo ngifake logo ya.